Hey yo guys, it's your boy King Ginger Cream de la Cream, the Minister of Home Affairs bafethu, the Minister of Relationships, the Minister of Umjolo. I'm within and ngisazosiza abantu ukuthi bahlukane bafethu. As you all know, when I'm on this position, it's whereby I give people a platform to break up. Hlukanani. Sekuyisikhathi eside. Ningafuni ukuhlukana. It's about that time bafethu. It's about time to break up. My brother ngibhalelile uneyinkinga eziningi emjolweni wakhe. Uthi ngathi long distance relationship. Angazi uqonda ukuthini uJovis. Asondele sizwe. Chris, do the right thing. Ngifake ngaphakathi Home Affairs. Hey yo, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo ubambolunye uhlasa. Welcome to Ayisakho Full. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey, what made you go to Why the people that? Why the Hey yo guys, we are back at it and we are back again. Kubi emjolweni kubi. Fonelani icisha mlilo bafethu because kubi. Hayi abantu bayakhala. Left, right and center. Mujolo pandemic, Mujolo the wave, Mujolo konakele ithi ngidonse uthi mina ngitshela ukuthi kwenzakalani. Njayami woza ngapha Tajovi. Baba wami, Ola Praki. Hamba kanjani? Ngahlala mfethu ngahlala. Ubani igama mfethu? Hayi igama uXolani Praki. Ex mfethu. Ungiphalelile mfethu. Uthi umjoli kwenzani Njayami? Hayi nyakhala Njayami. Hayi nyakhala. Yeah. Hayi ngitshola nomunye umuntu mana hayi. Uyajola ungitshela ukuthi unomuntu ekasi lakhe. Shit. Mina ngiyamtshela ukuthi hayi man bheka mama sithi ngikubambe fresh sibe siyi2 singaphazamisa omunye umuntu. Kahle yabo lo muntu ngimthole emntwini mara uyalihlukana naleya out. Yeah, uyala. Uyala. Uthi ngcono umjole no2. Uthi ngcono shoot my mina ngibhari indoda esesithembini. Ukwenza isilimo. Hayi. So wena awuthami wena umuntu obujolela iqala or ile out le bar ebijolana iqala. Ile yapari. So wena uzokhipha ibar. Yeah. Makuhluleka ngcono siyeke ke. Manje na awuthami ukwati so ukuthi ufica umuntu enendoda yakhe usufuna ukukhipha indoda yakhe. Mayiphume nendoda sekukhona mina manje. So njengoba ingaphumi ke akungcono kuyekwe. So uzomtshela ukuthi awusamfuni ngoba akafuni ukulahla indoda yakhe. Yebo. So awuthami uma isister njengoba uze naye esebhasini akacavi vele ukuthi kwenzakalani lana. So ufuna ukuyi-explain uthini le ndaba kuye mesehleli la. Ngifuna umchazela kahle ukuthi bheka. Ngifuna ukubaye kuwe. Mawusithi mangikwazi ukumtshela ukuthi bheka baby ngithanda wena kuphela naye makathi baby ngithanda wena kuphela. Ngikwazi ukuyizwa nami enhlizweni ukuthi no. Maka ngakutshela ukuthi uthanda wena kuphela mara ebeqambela manga uzofila grand ngalokho ukuthi akucontrol aqamba manga. Ngicona ngitshela iqiniso siyeke ke. Ngoba kudlalwa ngami. Ungajoyeka. Soyeka ngizomdampa kahle ngizela ngoba ngiyakhala. Ukhona nomunye umuntu usujola naye? Hayi leso siyeke le. Asiyeke le. Kanjani angiphela awuthemele ube transparent nawe. Naye khona ezokwazi uba transparent kuwe. Ngoba awuthami ishubile makunje. Awusamfuni umlahlela ukuthi ufuna ukukufaka esithembini. Wena uyasinqaba lesithembu. Kodwa yena uyamthanda. Yena ngiyamthanda man yazi. So uready ukumluza. Impilo. Into nokungidini yazini masicabani vela akhuluma isisuthu. Ngizomuzwa kanjani vela akhuluma isisuthu? Makazongibona yazi ukuthi ngidluphuthu. Uvela pheki hayi. Kuningi yazi Jovis. Hayi. Kanti na Jovis umshadile lo mntana njengoba usufuna uphuthu. Uyazi ukuthi angilidli papa lingisuthisi papa. Alingisuthisi papa njalo nje hayi mina ngiyahlukumezeka. Angabe sakuvakashela okuncane. Ngona udle endlini. Hayi lo ngiyahlukumezeka. Njalo nje makangivakashele
hey asambe kuphi silala Malunde man kubi silala Malunde shoot makazongivakashela ungazi ngama end of Yeah. during the month awumazi umuntu uthula end of the month nangu baby sakazongibona So Jovis, kunama options awu2. It's either uyamdampa mase sinifake ebhasini no2 sinibuyisele kasi, or uyamdampa simnike 50 rand agibele itaxi ayebree. hayi makagibela itaxi Ayebree. Good shots. Welcome. Tswaka akagibela itaxi ayebree, awumehlise ebhasini lasekhaya lo. Sona awuthama usamfuni ne? angisamfuni la Ufuna uzomtshela mayefika la ukuthi awusamfuni. angiyomtshela Sedlalile ngawe kakhulu. Hawu. Bulalisa ngendlala ukudlisa ipapa. eish Enye into ukwenza isilimo ufuna ukuthi wena wazi ngale ndoda yakhe enye hawu anijole nobabili cabanga ubufebe lo obukhulu kanti wena akakutshela ngani uMusamshele ukuthi unomuntu wakhe ungitshelile athi kodwa bayala bazohlukana abahlukana abantu sesishawa niye abahlukani ngiyiside dish busi mina ngiyiside dish onyanga wonke hawu nalokho bambelele hawu hlalwa ngami la unjani Ngiyaphila wena njani? ngiyaphila ubani igama Mutsidisi? Mutsidisi uqala niyamazi Yeah, umuntu amsithanda sami. sithando sakho so ungathi yini oyithandayo ngumutsidisi njalo ngoxolani Yo, uxolani ikho konke kimi like as in ungiphethe fresh like uyangithanda strong yeah and you happy now and ngi happy. Yeah. Futhi ngishaya isifuba ngaye. nawe umphethe kahle futhi Yo, top notch. top notch uxolani khona afuna ukutshela yona uready Okay, yeah, sithanda sami. khuluma baba baby yazi la ish usathi baby hawu khuluma baba ayi ngizokutshela enye indaba manje ayingiphathi kahle yakhumbula ungitshela ngalomuntu wakho lo wasekasi lakho indoda yakho le enye lo mbhanqa nayo khuluma Ungilethele leyo nto la. ya bekulethelele yonke ngithi ngikhaphe ku-interview kahle kahle wasi-interview ngizokulahla lana mama ya mtshela ukuthi usuzizwa kanjani ngoba uyangilambisa kokuqala ya ungidlisa ipapu yazi ukuthi hayi lokhu umputore nake khona wapia okwesibili okwesibili ufuna ungifake esithembini ngiyindoda ngiyindoda Hawu. yini hayi Isimanje. so wena isimanje manje ufuna Isimanje manje? Yes. ufeba ngami Iman wo ngicela ukubuza le ndoda yakho le enyazi ngayi No. why yena kumele kube uyo wazi ngayi Phela indoda yami nemali so le enye. Okay yakhe ungathi wo. okusala okay wawuza kimi ngama end of mtshela ukuthi awusamfuni angisakufuni Yini? Yazi ukuthi uyangifasta ngihasilela mina nawe awuna danki. Ngiyaphandela mina nawe. Idanki ongibonga ngale. Ngiyaqoka ngithi ungilethe interviewini kanti ungilethelele doti. ucelile yini ukuthi umphantele emadodeni No mara ngiyambona ukuthi uyayihluphekela Nkosi yami ngiyamzama akazameki. kanjani Kana ngokuthi nje intombazane esikhathi manje ngaphandle indoda. ufuna Yabona ukuthi ukumphatha ngiyamthanda. hayi ufuna ukumphatha ayikho umuntu omthandayo Ngimphatha kanjani? why pho ufuna kujole ngama conditions zakho why wena umtshele ukuthi wena uyajola kumele accept kodwa yena lo munye akazawo menslima Manje Ungenza isilima income vele. yethu phela lo munye income yethu. uphanda ngekhekhe Puti Uphanda ngeke- manje sowukhuluma so ngoba uphambi kwamakhamera sowukhuluma so angenapha amakhamera yeka amakhamera indaba yami namzi uthe siza Asikhuluma. ku-interview ngithi I-interview. uzothola umsebenzi or something kanti ungilethele lo dodi uhayi amadoda shema wana danki awuna danki yani akasafuni kanjani ya sengisacrifice ngami uhayi danki uthi mayetshola nami ngenkani no usho kanjani ukhulumile naye ukuthi ushele mina ne so anyeke uzongilahle Siswami. acceptile manje so uyangilahla ukhulumile naye ukuthi uzosacrifice ngawe ukuze niphushe impilo awukhulumanga uzenzele wena mara ngiyamcabangela angifuni ukuthi afile small angifuni ukuthi aphile uyazi ukuthi lo muntu bekaphila nge350 beka ugcoke nice kanjani ayibo yo zingenaphi impohlo baningi abantu abephila imali yakhe phela ubrothers so ungagcoki mina
Hayi bo meka ngcono. Mara, kodwa ukuthi Angisakufuni. ngeke Okay, angisakufuni. Yeah, mtshele futhi. Angisakufuni. Yeah, kodwa Angeke. asafuni. Senentombi enje. Wena ungenaphi cause wena Ubizwe yimi. Ubizwe yimi. Ubizwe yimi. Ama-camera mawungishela. Bangekho mara ngimbizile. Shame. Eprajinja lo muntu uyaqala ukukhuluma isiZulu namhlanje. Hayi. Usokhuluma isiZulu wena. Matsulu watina Hawu Thomile. Uyamuzwa. Sikatorito yena. Hayi unadanki. Awu. Uwongenadanki. Ufebele umuntu umntana 99 ufuna ukuba Ama ne-license. hayenke ushayinisa mo awushayini. Aha. Uphora ayihonali. Ashupori ayihonali. Ayikhonali. Ivele siyahlukana ayihonali. Manje ayihonali nyala. Never. Ngenkani? Ke le ratela pelo ya ka ne ene nna le ena re ya gole ene a re Asihule ngothanda indlela. Ntombazane. Luna Ntombazane. Hayibo. This is the love of my life. Ntombazane ngothanda indlela sikude mina nawe mina ngiyasala. Ngothanda indlela. Awuwo. Rapa sifebe la. Rapa sifebe bathi uhlontheu. Okay, uzostrap isifebe kodwa kwamanje akasakufuni. Never. And sokayi 50. Wena ungenaphi? Ubizwe yimi. Ustabone. Bongekho mara ngishela today uyangena. Mara today ngiyasho mina yimini engizokupha Wena umoshe relationship yami. Kanjani? Uyangena. Ngingena. Kanjani? Umakho uyafakaza musi. Ngathi wazi nge-relationship yethu more than 10. The only thing that I will do to you seswami ngoba ngiyakubona ukuthi ngathi umuntu ngizokupha 50 rand le. Brajinja. Ilethe le 50 rand nisale nayo. Akana next mnike vele mina ngizobe ngihamba nobudeli. Hamba, okay, uhamba. Uhamba endodeni yakho. Vele akanayo. Hamba. Uzazaza ngilanda ubaby la. Hamba. Yeah. Hamba ubhema Vele uyayidinga for it. Hamba. Mtshela ukuthi asamfundo job ejob umude nawe. Hamba. Yeah, hamba. Hayibo. Yazini angincengi ne? Umntwana uzongilanda. Uyoncenga unyoko. Yes, percent. Ayihonali. Wena. Ayihonali. Ama taxi la. Ngiyigibela vele iteksi. Mambisa. Gibela ibhasi la Ena kaJinja. moto yabantu. Mina umuntu. Nawe asimoto yakho. Ubaba wakho akana moto. So ungenaphi? Ubaba akana moto. Iyeke imoto kwakhe. Wena mbe imoto endonduda yakho. Wena sokhambisa. Ngitshela ukuthi asamfuna ukugcina. Angisakufuni. Sala vele unamali bengizama kanti awusona. Angisakufuni. Hey. Welcome. Ngamkhaphi. Miyeke welcome. Ngamkhaphi hamba wedwa angisakufuni. Ngicela umfake ebhasini. Yeah. Angisakufuni hamba. Yeah. Yabonga Brajinja. Yeah, uyazi. King Ginger Cream de la Cream. Shit ziyakhala ke manje. Lo mntana uthi kuzoza indoda yakhe la izomthatha. Kaze ku driver lokho kumasaka call 7. Hey wena indoda yakhe driver call 7. Marata. Nalo masaka wakho wendoda. Hey uJovis imshubele manje. Akasena ntombi. King Ginger Cream de la Cream angisakufuni. Eish, take me home. Hey yo, boo! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Got some demand to Mabuyu, Bampolinu Stars. Welcome to Alpha Sakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey. What made you go to inkinga usekhathele yesenge